Simpeke wena amatheki tanga. Uzizwa kanje okay tanga ngicela uqala ukubuza ethole ukuthi tanga la izimisela ungene nini. Uyazimisele ne? Sure. Mina bhuti wami ne. Thingitshele ngiqaliphi kahle kahle sike. High school yebo. Ngoba high school ungachintshile out yami. Yo. Kibana abastrata out yami. Shini manje ngaqala imphithi Orange Farm yangisole kaSlam lapha yangisole. Yangibe Drizik. Suka lapha eDrizik yangisole. Ngathi ye wena Snake Park sifubini sendoda lapha eMsoto. Ngathi esebenza ngcine ngena e1 Matiya yangisole ngaphuma ngazi kanjani yangisole. Ngasola sengisethulane yangisole block 6 lapha ngibe block 6 Snake Park yangisole. Uhlaliswe wethu. Yeah yangisole ambithi kaSlam lapha ziyabuya. Ndizabuya mfethu nginazwela ngisho nenekeni. Leyami yakeni ipantsula legcwala indawo mavusani yamkeni. Ngasuka ke ngazala yangisole nasenkumbulo yona nasenkumbulo ngibuya khona. Nasenkumbulo. Yeah nasenkumbulo. Mfethu mina nje yangisole yazizana nditama ngitshitha indawo yangisole bengine out echinchaya yangisole kunala sengigcina khona ngiqapheka bhuti wami yo. 10.1 yabona 10. Labo cheer bhuti wami ifocus yami bengijabane yangisole and akusizi lo uyabona mfethu isikhathi besambili intanga zami zasebenza izinto yangisole and that's great yangisole akukho kubi bangifundisile my should they my role model yangisole ngibona kubi intanga zami yangisole but akusicala yabo ngasuka ngaze ngiphethe intanga ezimisele zimisele njengoba ngilakhona manje yangisole hleni nani ezimisele eja yami yo bhuti wami shuthi 10.1 athi 10.2 yangithola uze ngishift athi 10.3 yangithola ukudlala lo yangithola abo cherry bebawina ngalezo sikhathi yangithola ngalahle wena bhuti wami yazi le guest lapha mangele so lethu ucina ngamangali sizomatha amaqiniso la athi 11 story ukuthi angive up ashigcwala la athi yami yangithola nami ngifundisa abanye something yangithola abanye bahlele emakhoneni ngicela mina i2 yogwaya yangithola angina next ngibuya ngoba zokungempilo la bafethu njengoba sisho la kulisho grade 12 yabo class la after school grade 12 yangithola bafethu ukuthi ayi nami kuningi yabo labo cheer play mabona ukuthi ngawe isteka 10.1 2.3 ngemele sengiphumile phela 3 years yona. mfethu ngathi 11 nami ngolo 11 kahlathi ngingazi senginawa ngilapha ecollege or university yangithola but then into engichazayo ukuthi yabo zange ngigive up yangithola azange give up njalo yangithola Ngiyekuva nje yami. Okay kahle kahle wena uthinta ngamanye amagama uthi abucherry babakubhazisa kahle kahle. yeah Uthiyeri ntangamonga next uzokushiya benginezinto ngalezi sikhathi phela ngathi ngalesi sikhathi ngikhuluma izinto yangithola asekho lezi zinto laba basekho yabo ngafunda lapho nelife yangithola ukuthi esana yabo sebenzela izinto zakho athi Kahle yabeka kahle. izinto zabazalo yayithola story ukuthi bheka bayakhathala nabo mfisi namele phela ubayenzele angeke ngizokhulisa isihlahla ngi-expect ukuthi ngizokhapha ipages otherwise mina yingidonsele kangako yabo empilweni ukuthi angidonsele Sure. ngazi vele but ama school vele next ikole vele ama school achishanga nento esikhathi ngine la izimisele vele from grade 8 yeah Ufike nini la izimisele? 2020 2020. Yo. Ay. Oh, mina khrupa nami. 2017. Sike 2017. 2017 bonza ngibuya ngiphume mina ne ngoba ngikhumbula grade 7 wa farewell mavusana ngithola Na la izimisele. 2016 Fike 2017. bengene high school nje yami nje ngitshitshisa 2018 19 21 22 23 hayi yo 7 years yo awu fuck yo primary to high school da 7 years. fuck Kuna abantu abahlala high school for 4 years bafethu. High school. Yeah. Yeah, indoda songazodlala. high school vele benihlele ku 10 yangithola 10 8 9 10 11 12 5 years benihlele 5 years mina ngihlele ngak 7 2 years extra wow So now 1 year extra. 1 extra at least Una extra 6. ama extra Sabona manje tabayawina labo bana Aish. Mina nami ngina extra yabo. Mina ngina extra mfethu yabo. Nami ngina 6 years nje ngisesigida yo ngila emesh 6 years.
Dimension. Kahle attitude yabo. Attitude the way bengiziphatha ngakhona. Yabona uma umuntu okurela. Kumele uziphathe ngendlela esharp bafethu. Yabo. Buye sigila after school ubhala ama-homework yabo. Lezo mina bengazenzi bese ngikade into eyi-1. Le bengiyifrostana yabo. Le bengiyithanda kakhulu. So yiyo leyo engibhayizisa. Ugcine sengibona ukuthi iyangibhayizisa. Ayishiye eceleni. Ayishiye eceleni. Angiyekile yabo. Sengibheke okunye manje. Ungibhayizisile lokhu ebengibhizi nabo. Sengibhekile lokhu kungeke ungibhayizise. Wena kahle na wena ukhala ngamaji uplo ukhala ngabuchiri wena ukhala ngamaji Yeah, mina kahle kahle ngikena ngikhala. Akhala ngamajita kodwa umuntu wenzani? Ngikhala ngesikhathi sami ngisicithile. kahle kahle ne Ngichitha isikhathi esifana ngoba ngabe bebhizi lezi zongiphumelelisa. sure Uyangithatha njengencwadi kanje incwadi bafethi abantu bayanyatha incwadi ngaphandle nje ukutreasure ebayanyatha abantu bazokugcela usafunda kanti wena uzibuze ukuthi umuntu kanti ucabangani kanti ufuna ngeke isigila ufuna ufane nayo Ucela amashumi la. kanti iba bathi usafunda Ngitshela ukuthi wena usaheli. Phela mina lesanibala lo muntu ngithola akana next lapha elokushini ngithola. Akana next unombhedo kuphela mina ngcono nodro. Uyangithola because ngale indlela engisiphethe ngayo uyangithola. Tamampethu ngeke sihlahlekisane ngithola bafethu. Mina mbalisa nentanga. Amajita thina nesamajita. Space obhaya ngithola mpithu. Futhi mina ethu mina ngusisi endlini ngubhudi ngobaba ngomama ngithola. Ngiyo yonke la idea ngithola. Mangisuka la mele ngivele ngithi 3 ngithola. Ngashi ngibambe lokhu ngithi ipoti yangiswela ngithi gangipheke yangiswela clear yangiswela ngisibhekile mfethu ukubamba le kharafu mina chu ngicabanga lento ukubamba kharafu wena nyathemba mfethu uyafunda lapha yangiswela mina mfethu kuningi chu bese ngibone ngathi sadlala yabona ngila esijong mfethu nizo zonke le njoba ngisho la kukhula ana uthi ngapha mfethu esijama kushire nabo bese How? mina mfethu wami akunankinga ngakho Mantombazane ngisasho manje. Ubona ukawe yasho lana uyaziphandela. Phanda uyenzela yonke into. Akuthathela phansi. kana lo phando wamthathela phansi Ama for granted lezi zinto zenzayo appreciate umuntu. Ukhohlakala kwabantu. Scam. Lezi zinto lezi zashabalala ukuhamba kwakhe. Thando lwakhe gone. Kanjalo nje bayapretend just befuna lezi zinto zinazo. Ntombazane scam. no shit lesithola abo ngoba ubhaliso yasho yangiswela mina ngazamthola ufana nayo ubhaliso yangiswela maybe angeke ngisho kahle Nami vele mangathola ofana nawe hayi. experience yangiswela maybe nawo ngifundise okunye ngingakwazi Jolo went wrong mfana. Jolo sokhatha. Pia mana ngeke mfana. Trejo Tebugo from Turf Loop, but currently residing in Brakpan. I'm a scriptwriter and a filmmaker. I've always wanted to study film and TV production, but due to lack of funds, I ended teaching myself how to write scripts, shoot, edit, and direct short films and podcasts. I started a YouTube channel, Lang Tray Studio, where I shoot short films and podcasts on my Samsung